Salwa gogo nomkhulu salwa sendoda lesukhokho bathini bathi mavula kuvala emzini amadoda auntie Osha your number 1 locksmith. Namhlanje ngithinta indaba enkulu ezodinga ukuthi sithi masimamelana nayo engathi ngawuvula umqondo. Engathi ngawuvula umqondo so sabalalise. Ngiyazi ngenzeka kube khona imibuzo ezothi salwa sendoda ngiyakuzwa kodwa what if lento okhuluma ngayo kuze ngizoyithola lento lena ekuthiwa fanele ngiyenze kuze ngizothola lento le enye angifuni ukuyenza lento le kwenzekala kanjani lana ngicela singaphikisani si debate selena lena injalo nje lengizoyikhuluma injalo nje imile injalo njena usho ukuthi leso sigaba sempilo noma leso sigaba somnotho awuzukuba naso yabo asiyeke lapho njena singalokhu siphikisana ngayo noma siyidebate sizama ukufuna ezinye indlela zokuyenza kufanele lento lena zokunika umzekelo njena ngingakangena esihlokweni umzekelo ukuthi ake sithi kunenhlanhla yakho elengayo empilweni ekulinde esontweni le nhlanhla lena ekulinde nje ukuthi ufike esontweni bese iyadedelwa kuwena ayizukuza kuwena le nhlanhla lena ungakayi kuyamukela uJesu umzekelo yabo lento idinga ukuthi uhambe uyowamukela uJesu then ke lesenhlanhla le iyadedeleleka ke empilweni yakho thola ukuthi unayo inhlanhla hayi ngoba ngixakekile unayo inhlanhla kodwa inhlanhla yakho ayifiki ncamashi kuwena akwenzeki ukuthi ifike ngendlela mhlambe egculisayo noma babe igculisile kodwa mawuphuma uthi uyohlola noma uyesontweni siyaphuma isiprofeti sithi yazi wena unenhlanhla wena elinde ukuthi uyinikele ebandleni thizeni bese uthi noma awukwazi ukubuza umbuzo ozothi what if angifuni ke esontweni o njoba ngawuthandi nje isonto noma njoba lelo bandla lelo ngingasubscribe inalelo bandla lelo angifuni lelo bandla lelo ngisho kuthiwa ngenzakalani mangathi uJesu uhlezi kulelo bandla lelo angizukuza akahlalo uBra Jesu nelokhuzana nesibusiso sakhe noma nomnotho wakhe kuyenzeka ngithi nakule kufanele uthi njena hayi ngiyakuzwa salukazi ngiyakuzwa salwa sendoda hayi kusho ukuthi ke le izongimisa ke le train le yalo mnotho ke uma uthi lo mnotho unjalo right asingenene esihlokweni ngithi mina namhlanje kukhona inhlanhla enkulu ubukhulu bayisibiza ukuthi akusona inhlanhla sokumnotho ebekelwe noma ephethwe izalukazi kuphela kini iphethe nje omama kini wonke umuntu esifazane ombonayo omrefera as umama or as ugogo kini iphethwe ibona kuphela akekho omunye oyiphethe lo nhlanhla leyo ngaphandle kwaleyo category sithi asithi yini ogogo kunenhlanhla ephethe ogogo bakho kuphela bese kuba khona isalukazi esodwa esonika itask ukuthi lo muntu wena ozokhuluma oyisithunywa kuwena ukuthi lo muntu sothuma wena salukazi mhlambe isalukazi esizala uma wakho noma isalukazi esizala ubaba wakho ukuthi sothuma wena kule mbuzi le lo mzukulu lo sothuma wena lalela lena ngizokutshena futhi ngiyazi ukuthi kulabo abangafuni ukulalela abayitho ukuthi bahlakaniphile bazosheshe bengithuke kodwa okwabo lokho mina umuntu ongithukayo engekho ngamuzwa usuke ethuka yena lo muntu loyo nayi indaba akekho umelaphi wendabuko
awukho umnotho ongawuthola oyowela kuwena, noma akho muthi ngaphansi komthunzi welanga oyowuthola ozohambelana nalowo mnotho loyo. Angeke lo mnotho loyo uthi be released phezu kwakho uyohlala ulenga nje njengalo muthi lo, njengale mali le uyohlala kulenga nje phezu kwakho. Angeke nomnotho loyo ufike kuwena, lento leyo efuna izalukazi ungakayenzi. Angikhathali ukuthi uhamba ugogo bathi nembatha, ohamba o-India, ohamba o-what, akahambe nokhari wakhe ugogo bathi nembatha wakho. Ugogo bathi nembatha wakho akahamba ayoshona nebhani chawa yakhe neobriyane wakhe. Angeke akunikeze lowo muthi lo, awukho. Hayi ukuthi ngeke logogo bathi nomhambayo angeke akunikeze, awukho lowo muthi ongadedela inhlanhla esuka ilenga phezu kwakho, umnotho ofuna olenga phezu kwakho ungakayenzi lento leyo requirement ukuthi uyenze ezalukazini. Okuyi-requirement i-1, uyohamba uqede umhlaba kuyoguga icathulo, guga imbatata, guga ama-quantum, uhamba i-1. Net Ian lalela, yabona into kade ngifuna ukuyenza, ngake ngayenza le video le, kodwa ngiyabona abantu abayizwa, nami ngasuke ngayilahla ngayenza ngesingisi, kanti isingisi idatha yami isuke ibencane, ne-network engidonsa ngayo nge-English iyafifiyela. Angeke kwenzeke ukuthi le nhlanhla lena especial engafuni muthi, engafuni lutho, ngeke ibe released kuwena uma wena ungazange, uma nje wena ungazange uyithathe lento. Ngixolela, ake ngithele itiye, ngoba le ndaba lesexoxa namhlanje inkulu, ifuna itiye le. Uyazi itiye lezalukwazi ifuna itiye le, ngoba leso ikhuluma namhlanje yena ijulile. Ngivele ngadidiyela iflask, ngayididiyela la ku flask, ngoba le ndaba ijulile. Enaki akuyona indaba yekagoloko le, le ayifuni ugoloko le, le ayifuni ugoloko le, le akuyona katshwala le. Isminoff asifuneki masikhuluma le, ubhiya ufuneki masikhuluma le, funeka itiye. Funeka itiye, ngoba ngifuna ukuthi lento lena nizwe kahle ngane zakwethu, nizwe kahle ngane zakwethu. And lento lena esikhathi esiningi siye sibheke nganxanye, ngoba siye sithathe sibeke ezandleni zabantu besilisa, engazathi irresponsibility yomuntu owesilisa. Lo wesifazane angafuni ukuthi ayicabange ayenza lento lena bese angayiphathi ngendlela efanele. Kuya lenkulumo kukhona uzothi, kodwa salukazi zendoda mawuthi ngiyesontweni, mali ngekho lelo sonto lelo ngaya kulo, ngizoyenza njani? Cha, sikhuluma ngokuthi uma kudalelwene ukuthi ukwenze ikhona leyo nhlanhla, chaza ukuthi wena uyoba nayo phela enye inhlanhla esemhlabeni, omunye isimo somnotho, ngoba ziningi izimo zomnotho emhlabeni uyoba kuzona eziseceleni, kodwa le ine category eyodwa, iphuma endaweni eyodwa, ireleaselwa endaweni eyodwa. Lalela ngane yakwethu, uyohamba uqede umhlaba, kuyophela imali yakho yokugcina, kube vele wathenga iSminoff wayihlalela phansi wadakwa. Yophela ogcina imali yesinkwa, yophela imali kabhontshisi enganeni. Iyodwa nongixolela ke eningasiza isiZulu, le ayinayo idatha ye-English, le yesiZulu lena ngizoyikhuluma ngesiZulu, isiZulu engizoma esiZulwini. Lena ifuna ukuthi ngiyikhulume ngolwimi engili-understanda kangcono, ngoba isiZulu angisazi 100%, ngiyasi-understanda
lesi lefuna isiZulu engesiqondisisayo kangconywana. Ngane yakwethu, mfowethu, mnewethu, brazo, dadwethu, sisi wami, ndodakazi. Kukhona umnotho empilweni obekiwe. Phezu kwethu sonke. Ngizoqala ngabesilisa. Bafowethu, kukhona umnotho obekiwe phezu kwethu. Engeke lo mnotho lona sawuthola ngisho sesithanda. Umnotho okhishwa izalukazi uma uganiwe. Only one. Uma uganiwe. Uma usulethe umuntu ozobizwa ngomfazi, uzobizwa ngomakoti ngawe la ekhaya, kukhona isibusiso esiphethwe izalukazi kuphela esiphethe leso sibusiso kuphela. Akho khehla ninaso leso sibusiso leso. Angikhathali umkhulu wakho wayepowerful kangakanani, akahamba yokushona umkhulu wakho nezagila zakhe. Ngithi mina kukhona umnotho okhona olengayo phezu kwakho. Uyalenga lo mnotho lo phezu kwakho, ngeke uthole uma ungaganiwe. Finish enhlalo. Ngeke uthole lo mnotho uma ungaganiwe. Ngwalihamba uqede ngwaya ko Mumbai, Mozambique, Malawi, uthi wena inyanga yami uphethe umuthi, inyanga yami iyayivula inhlanhla. Yebo uyoyivula inhlanhla yakho, ngiyavuma. Kodwa kukhona lesigaba senhlanhla engeke siwele phezu kwakho uma ungakaganwa, ngoba uma usuganiwe usuke nawe unikela uphose esivivaneni sezalukazi. Nawe usuke uzocontribute nesakhe isalukazi la ekhaya. La ekhaya kuzoba nendlu okuzothiwa indlu kagogo sibanibani, ozeni ngobani, oze ngawe mfoko kababa, oze ephethwe wena ngesandla wazogana la ekhaya. Wena ngoba usuke uze nomuntu osuke azokwandisa lesi sibongo sala ekhaya. Ngalokho kune reward ekhona elengayo phezu kwakho elindele lokho. Noma ungayibiza ukuthi isithwalo sedlozi kulungile, kodwa ngithi mina umnotho osuke ulethelwe umuntu oganiwe. Bese lo ozogana la ekhaya, sengikhuluma nawe dadwethu, nawe urelease owakho umnotho ohambe nezalukazi zakini, ezathi mayifika izalukazi zakini zathi mazibheka zathi asikwazi ukwenda sonke, zathi asikwazi kubaba amakhothi sonke, sidedele, hamba uyovusa umuzi nawe kwesinye isibongo. Hamba nawe kwesinye isibongo, ziphathe kahle khona nawe uzobonwa ezinye izibongo bakuthathe yesibongo sodwa uhambe uyogana nawe lezo zalukazi lezo ezikhiphile nezikuphelezelayo azikuphelezeli njena ilengise ilokhuzana izandla, zikuphelezela ziphethe umnotho ezikulethelayo lana. Ingakho ukuhlupheka komuntu oganiwe nokuhlupheka komuntu ongaganiwe akufani. Akufani. Uxakeka komuntu oganiwe noxakeka komuntu ongaganiwe akufani. Uxakeka kwabantu abasemshadweni noxakeka kwabantu abasemjolweni akufani. Uxakeka komuntu oshadile noma oshadelwe noxakeka komuntu oyisoka noma oyimpohlo akufani. Uxakeka komuntu ophumile kubo wahamba wayovusa umuzi kwenye indawo noxakeka komuntu osahlezi ekhaya kubo obangumsindo obanga nomakoti othi into kabhuti, into kababa lena, into ka in akufani. Itiye liyayehlisa intukuthelo. Angithukuthele. Ngikhulumisa iqiniso. Iqiniso liyababa, iqiniso liyajulukisa. Angithukuthele. Ningangizwa kabi ngani zawethu, angithukuthele.
ngenqa amagula ngintshele kaBhoqo nje ngintshela iqiniso njengoba linjalo. Ngiyabazi ke. What if angifuni ukugana? Awufuni ukuyogana, it's fine. Kuyenzeka, hlala kini. Ungayifuni inhlanhla yabantu abahambile bayogana. Ungayifuni inhlanhla yabantu abaganiwe, ungaganiwe wena. Futhi ngeke lento iphume ngoba wena uthi usuyoganwa manje ngoba uzwe ugogo bathi nembatha athi bese uyitshela ukuthi sengizomane ngenze nje ngoba ngifuna lesi sibusiso esizoza nezalukazi. Ngeke kwenzeke lokho baba. Sorry babazi. Ngeke kwenzeke lokho ngoba ithongo lezo zalukazi seziyazi vele ukuthi iyenza idivorce. Lezo idala seziyazi ukuthi idivorce iyeza. So angeke zirelease lento leyo. Ayikho ikhapuli edivorceile noma ebe nesihlukaniso ebekade leyo nhlanhla lesebeyitholile akwenzeki. Kodwa kwenzeke. Ungahamba uyosha umhlahlo bakubhulele noma ngamathambe fish or awe snockfish angikhathali. Akwenzeki ngani kagogo. Umfethu obheka imbiza lapha. Akwenzeki. Akwenzeki lenhlanhla lena ireleaseke ngephutha. Kodwa idlozi ngoba lila idlozi. Idlozi likushaya no because bakho. Idlozi likushaya ngo in community of property or no out of community of property wakho. Idlozi liyazi ukuthi lento uyenzela ngoba usubonele lahlanya lo libizwa ngesalwa sendoda wasuwe no uyagijima uyogana kanti lento ibingaphumi ngaphakathi wena. Ingakho ngiye ngithi mfowethu uqamba amanga mawusathi uyafisa uganwa kodwa ngeke ugana ngoba unamali unamanga. Yingoba ufuna ugana. Akukho uganwa okurequire imali before isinqumo sokuthi sengifisa uganwa. Sengifisa uganwa. Sengifisa ukwakha umuzi, sengifisa ukuvusa umuzi kaBaba, sengifisa ukuvusa umuzi wala ekhaya, sengifuna ukuba ukuthi la ekhaya ngelinye ilanga uzothiwa indlu kaGogo usibani bani. Dadewethu, umuzi othi wena uzoyiphatha kahle sukela namhlanje ngoba nakho uzwe le video usuzwe behavior wena, usuzoyiphatha kahle, ngaba into enhle leyo futhi ukuthi umuzi uthi musuvuma uthi uzoyavuma ukuyogana njengoba uceliwe kulesa sibongo uthi uvuma nje ngoba uyazi ukuthi isimilo sikhona. Ayiphumi lenhlanhla uma umuntu ke manje na oganile noma wena ohambile wayogana ngeke iphume lenhlanhla uma isimilo singekho. Khohlwa hamba yolala. Haya. Hamba yolala. Hamba lala. Angeke siphume leso sibusiso lo mnotho ngeke uphume uma loganileke noma wena ohamba uyogana isimilo singekho. Akuyona inhlanhla yoganga le. Akuyona inhlanhla yomuthi le. Lena akuyona inhlanhla yoganga noma umuthi. Umuthi wakho ngeke usebenze la. La kuyokhasha inyanga nekhwama zayo kulo muthi. Lana akuyona imali yemfoko le. Angeke usebenze umuthi kulesi sigaba ngani zakuthi hamba yolala. Hamba yolala ngeke usebenza kunandaba ukuthi umuthi wakho uthathe. Ngeke uyirelease lo nhlanhla leyo. Uma you don't have good intentions ngalo wesifazana ke manje na othi uyamthanda. For as long as you are abusing that woman, njoba umhlukumeza, umshayo, umbhonya, ungamazi nokuthi yini, njoba elale engadlile ngenxa yosineyo oJisabel ngaphandle, njengoba umhluphekisa kangaka, kodwa uzele ngane wathi izogana, njoba usunake izingane zikadadewenu. Ingane zikadadewenu seyibelonga kumalume. Kodwa kunengane yabantu ela ekhaya eyathelwa ngenyongo noma eyagana noma eyashada kodwa eyafika la ekhaya. Akunendaba ukuthi umshado uphelelisiwe inini kodwa wathi uyamthanda uyamshada. Kwaba khona ingxoxo zamalobolo lengane yabantu njoba usuyihluphekisa kanje. Bese uyijotha umnotho uyeza. Oho. Linda phela. Ungalinda phela ugcine la uthanda khona.
linda phela ungalinda ugcine la uthanda khona kodwa mina ngisamile ngithi lo mnotho engikhuluma ngawo umnotho yabantu abaganene ngokweqiniso umnotho wabantu abathandana futhi bahloniphana ngokweqiniso uma uthando lwenu noma umshado wenu noma umendo wenu ulengelwa amanga phezukwawo lo mnotho ngeke uwele ngoba lo mnotho awuwi ngemistake angeke uwe kuwena ngemistake angeke kwenzeke coincidentally ngesilungu sakho ngemistake ngeke kwenzeke ukushuthi isarika sendoda njengoba sengidivorceile njena ngisheshe ngagive up cha awusheshe ngagive up angizazi izathu zakho zokudivorce kodwa makuthiwe njena kukhona igama elike langena elathi divorce nagcina nakulandela lo gama engalazi nakwenza lokho kuyosezi kunjalo ingakho ngesintu angazi ke kwezinye izizwe kodwa ngokwezulu thuma kodwa akaxoshwa ukuthi nje wena ngeke usaya egumbini lakhe ekamereni lakhe kodwa uhola ekhaya ikhishi kusase elakhe awukwazi ukuletha umunye umfazi azokhwela lo ngoba wena usamfuni ekhanda ingakho ke kulapho ke umakoti uma ane upper hand uma umakoti angesiphakamisa isandla siphakamise athi mina angaze ngikwenze kubi ubaba lona in nithi nihlukene impilo kamakoti iphakame ngiyizwa lento nithi nihlukene impilo kamakoti iphakame ibe ngcono kunale ngoma lethi solo ngahlukana neex yami usekuyahlangana khona ngoma masikhathi sekuyahlangana uyabona solo ngahlukana naye sekuyahlangana uyibona impilo ithi noma kuwena osilisa uyibona impilo ivuma kuwena wedwa ngoba wena ulenzile iqiniso uyena ongalenzanga iqiniso yes ikhona idivorce manje kodwa wena uma ungaphamisa isandla uthi yebo ngidivorciwe kodwa ngenzeni uthi thongo lami ngenzeni ngidivorceile impela kodwa ngenzeni yikuphi la ngone khona mina ngoba mina ngenze konke okusemandleni njengomfazi ngenze konke okusemandleni noma njengendoda lapho ke uyayithola i50% yakho kodwa ngoba idlozi leli ngeke kunike 50% ngoba lo muntu lona usekuthele ngenyongo noma usumthele ngenyongo senizalelene sokhona izingane lana noma sokhona irelationship engeke sa erase iyasuka i50% kaloya izowela kwena uyithola 100% we-divorce uyithulele uyihambele ibusiso zize kwena ngoba wena iqiniso kwalenza yayizwa lento nyama lapho bengashumayeli bengithi ngikhulume amaqiniso ngoba siyitshela ukuthi umuthi wenza yonke into ngoba umuthi usuke eGhana umusho uzosebenza ngoba isalo wasendoda sambe eIndia umuthi isalo wasendoda uzosebenza kukhona umnotho angeke ngikwazi ukuwehlisela phezu kwakho ngisho sengithanda ngisho ngaqamba mangenze ngale inyembezi kukhona inhlanhla engeke iwele phezu kwakho kukhona inhlanhla engeke iwele phezi kwakho ngisho sengithanda ngcono ungathi ngiyangithuka kulungile uthi akunamuthi kulungile hamba uyothola umuntu onawo umuthi ozokukhohlisa ukuthi umnotho wokuganwa ungawuthola wena noma ungaganiwe sengivala kungani ezinye izizwe zinothile ngeke ngawuthola lo mbuzo loyo gogo uyohambe ko-India namanye ama-African countries ko-Jamaica uhlangane nawo yonke uhlobo lomuntu kungani ezinye izizwe zinothe kangaka umnotho wabo uphuma phi saluka sendoda yini lengaka gogo abanayo thina singenayo noma ungasinika yini isithwalo lesabanaso thina singenaso yes nginganikeza lesithwalo lesi simahala ngoba siverbal yilese nginika sona manje umehluko is family structures phela guys or rather thingithi that is the foundation
isekela sabo, isekela somnotho wabelungu namandiya, ama-family structures, imindeni, banemindeni ukudlula thina ndlu emnyama, bayashada, banama-family structures, baganene. Yingakho uma uzohamba uye kuma-orphanage homes, ingane ozoyithola eziningi kuma-orphanage homes, 99% yeingane ezikuma-orphanage homes ezabantu abamnyama. Yingoba bona zimbalwa inyembezi ezibakhalelayo emva kwabo. Abanethwa imvula yenyembezi, banethwa imvula yesizini. Zimbalwa izinto abakhala ngazo ongabo, zimbali ingane ezisemgwaqeni, zimbali izisu ezakhishwa ngenxa ungabi nesimilo, ngenxa ungabi ungaziphathi kahle compared to bona. Linjalo iqiniso ngane zakwethu, ngiyaxolisa mali baba, yezwa mama, ngiyaxolisa mali baba. Linjalo iqiniso. It's family structures. But solid when it comes to family structures. Bathatha irresponsibility yengane zabo. Ingane zabo ayilale zingadlile babe bagcwalisa amatafula etavern. Abagqoke ama-label from la to obhozweni olunukayo, ingane bilambile. Abahambi bachoma ngama-Brentwood, ngamakhavela, whatever label nje, kodwa kube khona ingane esokolayo, elalingadlile, engaya esikoleni, engenayicathulo. Ingane zabo azidonothelwa izicathulo ogogo bathini embatha. Akuna campaign ephumayo yeingane zabo ukuthi lezi izicathulo lezi ziyahamba ziya kuphi eintandaneni kube kukhulunywa ngeingane zabo. Why kunalokho? Kubenzelani lokho ukuthi uyiphatha kahle nomnotho loyo uba released kubona? Bakhululekile, they are at peace ngaphakathi kubona. Ulapho mehluko. Ulapho mehluko. Isekela sempilo zabo silapho. Isekela, ifoundation yomnotho wabo ulapho. Anything else bayenzela phezu komoya oshaka mnandi, akho mabibi abaphila ngaphansi kwawo. Even if ungahamba uye magistrate court la kuboshela khona abantu be-maintenance in akubheke around, ubheke ubale abelungu, because egcineni sisebenzisa court e1. It's one court, one home affairs. Bheka abelungu abaningi, ibongo abayisebenzisayo ibongo zoyise babo. Bambala abelungu namandiya abasebenzisa ibongo zaseKhabonina. Bambala abalanjwana babelungu nabamandiya nabamachina. Linjalo nje iqiniso ngane zakwethu. Linjalo njena mina ngihlolo nje ukuthi apuwo pha. Angeke ngiyele nale. Ngifuna ukuntshela nje njobe injalo nje ngiyibeke njena ezithebeni zenu ngithi ngane zakwethu ngiyawuphendula ke lo mbuzo enjalo ukubuza. Brathemba ku Scheme GP ukwangibuza lo mbuzo bhuti omdala. Wathi why ezinye izizwe? Why ezinye izizwe Brathemba wabuza lo mbuzo. Why ezinye izizwe zinothile I'm not sure to why keep lo podcast. Uthi why ezinye izizwe zi well off family structures. Injalo ngane zakwethu. Injalo. Nibonile idatha lami encane ade nginalo le 100 megabytes ngithe fahla iEnglish ngayithi fahla. Injalo. Bese silevel lapha ke ngelinye iqiniso futhi ezolifaka nje emzuzwane embala ekhona. Enye into futhi eyenza ukuthi ama family structures abe solid ukuba sober. Enye into futhi esober, because within those who are solid family structures banikezwa umnotho wabo banotha, but kunabanotho ukudlula abanye kodwa they are sharing the same mnotho which was released because of baganene. Yini, they are sober. They don't have any influence of alcohol or substance. They are sober. They are sober.
salukazi sendoda ugogo bathini bathi angithule ngaze ngithukwe. Thokozani.